Sanibonani uThembeka lo wakangidi ozalwa kaChili kaNgqolosi. Ngibased eWard 45. So njoba ngila sizosupporta umkhwanazi sithi hands off umkhwanazi. So ngigqoke imbili ese-children sector u-secretary wakhona Thekwini district bese futhi ngiphinde ngigqoke isigqoko semnengwa i-organization engiyilidayo. So sizosupporta nje la sithi cha impela umkhwanazi wethu nje abangalokuthi nje basondele kuyena ngoba njengoba sikhona silisana nobugebengu nathi as well. So njengoba sibhekelele izingane kakhulukazi ama future leaders lawa. So kunamacala eswathendayo afike ezandleni zethu athinta izingane ukunukubezwa ukuntshontshwa kwabantwana. So zonke lezo zinto lama case agcine ephelele emoyeni singazi ukuthi aphelelepi. Uthola ukuthi siyambona umsola usephumile ingane isiphila ngokusaba. So njengoba siyiThekwini district children sector athambisana nobugebengu athambisana nokuhlunyezwa kwabantwana. So nje sizomsupport umkhwanaza sithi hands off umkhwanazi. Siyabonga.